The Champions League draw have been confirmed. I-Orlando Pirates iyodlala ku-Group C. Ku-Group C kune Al Ahly, i-team yaPhesitao, mase kuba i-CR Belouizdad, i-team yale Algeria, mase kuba Orlando Pirates ne-Stade d'Abidjan yase-Ivory Coast. So these are the teams aqokethwe ne-Orlando Pirates. Mase kuthi Mamelodi Sundowns ku-Group B idlala ne-Raja Casablanca, kuba i-AS FAR, mase kuba i-AS Maniema Union. Kusale kancane iMamelodi Sundowns iqokwe ne-Orlando Pirates. Mase kwathi kwi-CAF Confed iStellenbosch isiqokwe ne-RS Berkane ne-Stade Malien. Ningixolela amagama ngikwazi kwa-pronounce ne-CD Lundasul. iStellenbosch sona si-Group B, yabo. So iwona-ke lawa ma-draw and mengibuka u-Group C, Orlando Pirates angiboni ingabhekana nayo nenkinga ngaleyo ndlela because i-Ahly ngokubona kwami iyona team engayinikeza inkinga. Ngiyayibona nale team number 2 nayo, yabo, inayo experience eAfrica but yabo ngiyesazi ibhola leli liyaginqika kusengenzeka noma yini. Nayo iMamelodi Sundowns ngiyibona izovelelwa inkinga la kwi-draw yakhona. Angiyiboni kuzobevelelwa inkinga. Musathi ukubheka futhi ama-team awu2 la i-AS FAR ne-Raja Casablanca badlala kwi-League A1, yabo. Bekuzofana if i-Orlando Pirates ne-Mamelodi Sundowns ibe kwi-group eyodwa. So ngokwakho kulama group lawo mathathu lawa ama-team la eSouth Africa, iyiphi i-group enzima kakhulu kuwo mathathu? Ngabe iStellenbosch izovelelwa inkinga, ngabe iOrlando Pirates izovelelwa inkinga, ngabe iSundowns izovelelwa inkinga? Ungangibhalela lapho kuma comments.